Lesiphiwo sakho wena usithatha kancane kanti sivela ngaphansi wasiphiwa siphiwa yambingelela lonke ngeke. Sanibonani balandeli emakhaya, uMakhosi Mdlalose lenikhuluma naye ngokusebenza ke bakithi ngilaphaya ePietermaritzburg eMaqonqo. Ngizocela nje bakithi ukwamukela abaqalayo ukubona leli page lethu ukuthi nje abangene bahlale phansi banethezeke kusekhaya lana, kodwa futhi ke bese bengakhohlwa ukuthi ba-subscribe baphinde futhi balike ukuze njalo makukhona nevideo sithe sayiqopha izokwazi ukuthi nabo isheshe ukwazi ukuthi bese isheshe finyelela kubona. Kodwa nje ngithanda ukunamukela bakithi. Okay, namhlanje ke ngeke ngathi ke ake sizokhulumani bakithi ngezinto okuthola ukuthi zigcina seziqhelisa isithunywa emizimbeni yethu. Bakithi sizokhuluma ngokudla esikudlayo, ukuthi ukudla esikudlayo bakithi esinye isikhathi kuyaziqhelisa izithunywa zethu kanye nezenzo, izinto esizenza khona ukwenza kwethu kwesinye isikhathi wena unganaki, kanti sekuzokwenza ukuthi wena ulahlekelwe into yakho wena ekwembethe kwesinye isikhathi nje. Kodwa ke engizoqala ngako nje kuma ngibala ezinye izinto bakithi, ilokulala kwethu sisuthi zonke insuku. Azi ukulala usuthi ngingasho ngithi akuyona into elungile, ngoba kwesinye isikhathi obheka ukuthi mawulala usuthi kakhulu awuphuphi, noma kwesinye isikhathi uphuphile uvuka ukhohliwe. Engathi ungakugwema ukuthi ulale usuthi kakhulu, noma mawudla usheshe udle kuthi kushaya isikhathi sokuthi wena uyahamba uyolala ukudla kade kwehlile kwena esiswini, uyezwa ukuthi mhlambe nawe sengilula manje ngisheshe ngadla. Lokuthi nje ungene ngubeni wena usuthi kwesinye isikhathi kuyenza ukuthi namaphupho kwawona uwakhohlwe, noma kwesinye isikhathi nezithunywa zakho zingakwazi ukuthi zixhumane nawe ngendlela. Sikhumbule phela ukuthi kwesinye isikhathi masifuna ukuxhumana nedalwa zethu, noma masifuna ukuxhumana nezithunywa zethu, kwesinye isikhathi size sifaste. Lento engihlezi ngikhuluma ngayo ngaso sonke isikhathi ukuthi mhlambe mangabe sifastile kwesinye isikhathi uyazi ukuthi izinkulumo zakho zisheshe zizwakale, kanye nezimpendulo futhi ziyashesha ukuthi zisheshe zibuye. Khona la kuqaqeka khona yini usuku ungadlile ulindile. Manje nokuhlala usuthi ke kwesinye isikhathi wena uhlala ulala usuthi kwesinye isikhathi engazi ukuthi nakho enye yezinto engazi ukuthi singazigwema. Okay, ngizophinda ke bakithi ngiphinde ngibuyele la ekudleni esikudlayo, ukuthi kunokudla esikudlayo kodwa manje kwesinye isikhathi okuthola ukuthi sekusidalela izinkinga. Into yokuqala nje ekungaqala ngayo isifood bakithi. Konke nje ukudla okuphuma ukudla nje kwasemanzini ofishi, mina ngokwami angibone ngazi ukuthi okunye kokudla okungalungile lokho, noma okugcina sekuqhelisa izithunywa zethu. Lapha emanzini thina sihamba siyophahla lapha emanzini siyocela izinto eziningi, wena futhi udla izinto futhi eziphuma emanzini, nanokuthi nabo kofishi izinto eziningi lezi zasemanzini zidla yonke into okuyinto engalungile ke wena bese kuthatha futhi wena usukufaka emzimbeni wakho njenganomuntu osukuhlambulukile, njenganomuntu wezithunywa. Okay, siphinde la sizokhuluma ngengulube. Ingulube futhi ngiyakhala ngayo bakithi, ukuthi engazi ukuthi uma umuntu kamoya noma ungumuntu wezithunywa engathi kwesinye isikhathi noma nje engathi ungaziqhelelanisa nengulube. Sonke siyazi ukuthi ingulube idlani, idla udoti bakithi. So nje engazi ukuthi singaziqhelelanisa nayo ukudla into efana naleyo sifake emzimbeni wethu. Kwesinye isikhathi ke futhi ngingakhuluma ngize ngikhulume nangenkukhu, kodwa futhi yabona le nkukhu kakhulukazi inkukhu thina lezi esilokhuzela zona, esizifuyela zona, ngoba phela futhi singakhohlwa ukuthi izinkukhu lezi esizifuyela zona thina ziyahamba zelapha endle ziyodla ngisho lapha endle zibuye. Angithi uyabona wena usuyayithatha sesiyayipheka. Ingakho kwesinye isikhathi abanye bazi bathi enene kuye kube ngconywana ukuthi engathi ungayithatha uthi kuyivalela izinsuku okungcono mengabe uzoyidla yona inkukhu le esuke sizifuyele zona. Ithi ukukhipha kuphume udoti okungena mhlambe kube khona ukudla ozoloku uyifida kona izinsuku lezo. Ungathi kade ungavesani uyithathe ungazi ukuthi kade idlani, usuyayithatha wena usuyayidla. Enye yezinto futhi nazo
esidalela izinkinga lezo. So nje ngingasho ngithi bakithi kumele siqaphele izinto esizidlayo, singadli noma yini into siyibhekisise, engazi ukuthi singadla into esaziyo ukuthi zidla iy'tshalo kakhulukazi. Yabona nje futhi mhlampe mengingabala inkomo i-right kakhulu ngoba siyazi ukuthi idla iy'tshalo kakhulukazi, inezinye izinto ezingazidli naney'hlahla ezinye futhi okuthola ukuthi ayizidli inkomo. So nje thina abantu bezithunywa ngiyacela bakithi ukuthi kube khona izinto esizozigwema noma esizozibheka kuqala kumande sizidla, okay? Ngiphinde-ke bakithi la ngizobuyela kwizenzo kwesinye isikhathi uthola ukuthi kunezinto thina-ke sizenze singanaki kanti seziqhelisa abantu abasembethi, kanti seziqhelisa izithunywa zethu. Into yokuqala nje engizokhuluma ngayo bakithi okuyiyona oke ngibone futhi ubone ukuthi cha umuntu kunzima ukuthi ayiyeke, kodwa manje ubone ukuthi imdalela inkinga lento yokungaxoli bakithi. Le ukungaxoli kuyasidalela izinkinga, lento yokungadlulisi, lento yokuhlala wena ubambe inhliziyo ukuthi ubani wangenzani esikhundleni sokube ngabe uyakhuleka okungcono ukuthi Nkosi ngiyazi ukuthi noma bangona kanje ngicela Nkosi bese uyakudlulisa. uNkulunkulu ngicabanga ukuthi nezithunywa zakho bangahluleka ukuthi leyo nto bayidlulise uma wena uyincenga ngokweqiniso noma ukhuleka ngokweqiniso ukuthi usufuna ukuthi idlule. Angithi yabona, yebo ingqondo ayikhohlwa kodwa inhliziyo funakala idlule, uthi noma umcabanga lo wamuntu okwenza into embi ungabi nesigaxa, ungahlezi udiniwe. Intukuthelo bakithi, intukuthelo iyaziqhelisa izithunywa zethu, intukuthelo iyaziqhelisa idalo, iyabaqhelisa abantu abadala ukuthi wena uhlale udiniwe ngaso sonke isikhathi. Ngicabanga ukuthi enye yezinto lezo esike singayinaki kanti futhi ihamba bese isidalela izinkinga ukuthi wena uhlala nje wena ubophile ngenhliziyo. Kuphinde futhi kuzoba ukukhipha inhlamba ngomlomo wakho noma ngabe incane kangakanani. Enye yezinto futhi esingazinaki, isithunywa asimfuni umuntu okhipha inhlamba ngomlomo wakho bakithi, ngiyacela. Kuphinde futhi kuzoba umuntu omethandaza. Yabona nje leli phuzu futhi lona futhi kakhulukazi thina masikhuleka bakithi sizikhulekela thina sodwa. Wena unezithunywa, wena uphiwa amandla, wena uphiwa amandla ngisho ukuthi kwesinye isikhathi ukwazi ukuthi uthi mawukhulekela abantu bese beyaphila, kodwa manje wena mawukhuleka uzikhulekela wena wedwa. Awukhulekeli ngisho abantu abasemajele, khona abantu abasemajele, khona abantu abasezibhedlela. Wena awukhuleki ukuthi uNkulunkulu abakhumbule, kodwa njalo uhlezi wena ucela nje wena kuphela. Isithunywa simfuna umuntu oselfish, simfuna umuntu yena umuntu ohlezi ezicabangela yena yedwa. Ngayibeka kanjalo, asimfuni umuntu ohlezi esicabangelana, sifuna umuntu ozocabangela abanye abantu, sifuna umuntu ofisela abanye abantu izinto ezinhle. Asizijwayeze ukuthi omunye umuntu umfisele izinto ezinhle, uthi nawe monento enhle umfisele ukuthi nosibani lento enhle enginayo ngathi naye angayithola naye ngelinye uNkulunkulu amsiza amupha amandla naye ithole ngelinye ilanga. Hayi ukuthi wena monento ungabasabafisela abanye abantu ukuthi babe lento noma ngathiwa unayo, kodwa nje ukufisela omunye umuntu into enhle nokukhuleka. Uthi mawukhuleka ubacelela abantu, ungahlezi wena ubeka wena phambili kuphela. Lokho futhi ngisho ngithi enye into kwesinye isikhathi ekugcina uthola ukuthi ngoba phela ithunywa zabantu asifani, khona ithunywa eziduba kalula, eziduba into encane. Njengoba ngithi ake ngizisho lezi zinto ngoba kwesinye isikhathi ukuthola izinto zethu abantu bethi beduba noma ithunywa zethu ziduba, kanti kunezinto ezincane esizenzayo kodwa thina esingazinaki bese zisidalela ilokhuzana izinkinga. Kuphinde-ke bakithi bese la ngizobala ukuzimbandakanya engicabanga ukuthi into futhi nanoma ubani uyayazi bakithi ukuzimbandakanya ukuthi abantu bakho-ke babaleke noma izithunywa zakho ziyaqhela uma ungumuntu ozimbandakanyayo, wena onophathina abahlukahlukene futhi noma unayo kwesinye isikhathi uphathina kakhulukazi mengabe umuntu kamoya. Ngiyazi ukuthi kunezinto ekufunakala sizilandele sizenze ngendlela ukuze into yakho noma izithunywa zakho zingezonyanya. Cabanga ukuthi wonke umuntu futhi ezinye zalezo zinto uyazazi ngoba ngesikhathi vele uzimbandakanya ugcina usungcolisa izithunywa zakho.
Ngiphinde futhi ngizohlala la emithini emibi bakithi. Imithi emibi siyazi ukuthi imithi engalungile, izichitho, imithi yokugadla, yonke leyo mithi mangabe umuntu wesithunywa, isithunywa sihlali kumuntu osebenzisa imithi engalungile, isithunywa sihlali kumuntu esebenzisa imithi engcolile bakithi. Uphinde la engifuna futhi ukuthi ngikhulume ngako ukuthola ukuthi omunye akayisebenzisi imithi emibi, kodwa khona engayisebenzisi nje imithi emibi. Uthola ukuthi imithi uyayisebenzisa kodwa uthola ukuthi imithi emihle, imithi yokugeza igazi. La ngifuna ukuya khona ukuthi uma usebenzisa imithi umuntu wesithunywa isebenzise ngoba uthola ukuthi khona othi mayisebenzisa imsebenzela abantu abafani, khona engabasebenzeli, khona ukuthola ukuthi iyamsebenzela. Uma uyisebenzisa isebenzisa imithi kodwa usukuyisebenzisa kakhulu, khona umuntu okuthola ukuthi unezithunywa kodwa manje usewumuthi nje, yena usehlala ethinta umuthi ngaso sonke isikhathi, noma ngabe akathinta umuthi omubi noma akagangi, kodwa manje usehlale umuthi nje. Kwesinye isikhathi engathi ungakunika ikhefu ke ungene eziwashweni bakithi. Ziningi iwasho esingayisebenzisa, ziningi iwasho zokuzenzela ekhaya, ukwazi ukuthi usebenzise lezo washo noma ungazange wazi waya esitolo wofuna iwasho. Khona iwasho ozenzela zona ekhaya, khona inhlaba, khona imlotha, ziningi izinto okwazi ukuthi uyisebenzise, kodwa uthola ukuthi uthi ukuqhela kancane emthini. Akufunakala ukuthi umuntu wesithunywa manje usuhleli kakhulu emthini bakithi. Kwesinye isikhathi naso ukuzithole sekunzima ukusondela kuwena, noma ngabe umuthi osebenzisayo awumubi, kodwa manje ngoba manje wena usuwumuthi nje bakithi, usuloku usebenzisa umuthi bakithi. Ake sizame ukuthi kwesinye isikhathi ubuye ushintshe ungene eziwashweni ke uthinte iziwasho, ngoba usukuzazi ukuthi wena ungumuntu onjani futhi uphila impiloni, nokuthi uyazazi ukuthi ungumuntu wesithunywa. Kunabantu okufuna basondele kuwena, bakhulume kuwena, kunabantu okufuna banamathele kuwena. Manje wena mangabe uthola ukuthi ususebenzisa kakhulu imithi, kwesinye isikhathi ezinye zezithunywa ziyaxakeka. Sikhumbule abantu abasembethe nezithunywa ezisembethe azifani bakithi. Ngizothanda ke bakithi ukuthi namhlanje bese ngima lapho ilezo zinto ebengifisa namhlanje ukuzonikhumbuza zona, noma ngizonicacisela zona ukuthi kunokudla esikudlayo bakithi, kodwa ukuthola ukuthi kusidalela izinkinga ufuna sikubhekisise. Kuphinde futhi nezenzo zethu kwesinye isikhathi nazo ziyasidalela inkinga. Ngizothanda ukuthi bakithi bese ngima lapho namhlanje, izophinda ke ebese ibonana ngokuzayo. Thokozani.